sikhuliswe izimo ezishaye singakakhuli. Abanye bakhulela ukubhekana nezimo, thina sibhekana nezimo ukuze sikhule. Ngiceleni nginixoxele ngamanye amaphutha ami, nginibona nisalokhu nigxile kosekwadlule. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Ayemaningi amaqhawe ke phemva kokunqoba impumelelo wafanele abambalo kube sasazi inkululeko yayiyolelwa abanye. Nakho njalo ukukhasa ngaphambi kokuhamba kwasifundisa ukuthi kumele siguqe ukuze sikwazi ukuyimela ukuba yicashalala saqala sibancane. Thokoza thongola kubantu sekuyisi isikhathi lesimanje makhanya. Ngike ngababona besifazane. Imbokodo yamanje ayisashayi khona, siyazi imiziso yakha kanjani kahleni ngamatshe. Ondle besikhanyila ngabasenze sakhola ukuthi kuyicala ukuba mnyama. Uyothula noma ubaza abenzi bobubi ngoba seliveze wena njengomsola wokuqala ibala lakho. Akukho nsimba yazuza ibuzi ngodeqe indoda ayibalisi njalo. Wake wathi umncedi ngelinye ilanga oncane ekukhulu kwabangenakho vuka uyithathe kusezandleni zakho kuyiphatha kwakhe. Hayi, mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Kodwa ke anobuye ningishaya indiva, mina ngibuye ngizemele ninganginaki. Nase inkondlweni angizanga ngobizo ngifuna imali esobukhosi asingifanele ngiyafunga nasi. Namanje umkhuleko wami uthi inkosi yenza imibhalo yami ifane neyabamhlophe ibambe bona siqu sabo noma ibhalwe phansi. Basiphuca umhlaba inkolo yabo yahlalisa ethembeni sasala sibika izulweni wabona inkonjane ehlobo. Yayivele ngekho kwasekuqaleni lento basidayisela kanjani inkululeko ngomnotho. Phakamisa isandla sakho manje sekuyisikhathi sabafuna ikusasa elingcono. Bakhumbuzeni ukuthi asizoniphi ukuphuka njalo. Ubhlungu aphelanga safunda ukuphila nabo. Uma bafika ngemkhumbi kusobali ikhali nani ngayilahlo lwandle nanibuyisela kubanikazi bazo. Hayi, mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Ngizizwa ngingenasithunzi lokhu ngathuswa isithunzi sama-Afrika sengiyanisaba. Kusukela nini nasenicula umzabalazo ngesibhuni inkosi impela akekho yokwazi umbala wonwabo ugoqwa mhlaba. Nilibalekela kakhulu manje iqiniso kanti nishunqisa ziphi inyamazane. Yeka ningakazibalekeli nina guga mzimba sala nhliziyo hey akamahlela amakhiwane. Abaningi sibakweletela ukufela amahhala. Ongqesta noma sebafukusa kubabambe phansi. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Mncedy.